ey'nsukwini kodwa ngitsheliwe ukuthi uthe uMpilo akasafuni ukusebenza naye kodwa ulindele mina njengoyise ukuthi ngimenzele izinto. Ukutshelile yena ukuthi asafuni? Akudingi ukuthi angitshele njengoba kuphume igama ngabuza ukuthi yini indaba uMpilo angatholakali ngatshela kusho ukuthi ungitshelile. Ake ngithi njengoba ngithi nje nginengane yami ekufuze ngabe ime nami uthi uma shobane ngingazicontradict ngathi nengane kufanele ime nami noma kwenzakalayo ngase ngithi ngiyabonga ngokuthi ungikhumbuze lokho. Usho ukuthi ngenye indlela lengane mangabe idecide ukuma nawe ayikho into efanele ifunele. Ifika la iba nobunzima noma iba ney'nkinga woma ngasohlangothini amakhumalo noma ngabe kungena mina phakathi kwakho nomakhumalo ngenihlukanisa ovikela umakhumalo. So guys, this is what a co-narcissist is defined by Google, ne? And looking at everything that's happening right now, especially Gumselegu nabantwana bakhe, we all know ukuthi uMselegu akazwana nabantwana bamantombazane, and he said that himself. But then expecting ukuthi uMpilo to do what's not comfortable with her, and then maqedile uyamjikela uthi you'll no longer do anything for uMpilo is kind of selfish. And I fully agree nomangwa because you can't awukwazi ukulahla igazi lakho just because umuntu wakhona azange avume ukukuzalela umntwana, and she's no longer comfortable to be on that show because everything you ask her, it's about you okwakho. You never consider ama-feelings of abantwana bakho. And umuza uthi yena, since uMpilo is siding noma wakhe uMakhumalo, that means usayida naye yena akamkhiphi. But we owele washing ngenkathi uMpilo ayenza anything ukuthi whatever ezoyenzeka always side noMakhumalo. uMakhumalo uma wakho, and even if nami ngiyazingena ungangivikeli mina, vikela uMakhumalo. And now when uMpilo avikela uMakhumalo ku-wrong, ujikela ubabakhe, and ubabakhe yena angeke nje aphinde amenzele anything. That's being selfish of Musa Mseleko, guys. That's being selfish. If ever he's even taking this narcissistic behavior, uyisana kubantwana bakhe, being self-centered kubantwana bakhe instead of being a father, that's being selfish of Musa Mseleko, guys. Guys, Nina, what are your thoughts on this? I feel like the more you watch the show, the more Umusa is exposing himself to us. I don't know. I think, guys. Kanti Umusa umuntu onjani? Guys, what are your thoughts on this? Thank you for watching.